There must be a progress if you're different. Can you close that door? Then we can for some more. We are coming again. Let's use one door. Right. And do you know Unkulunkulu does not trust the government to take the people out of poverty? He trusts the gospel. Do you know that? Unkulunkulu akathembi government. Uthemba igospel, ivangeli. Uthi ivangeli lengasikhipha umuntu ebukhakeni. So ke akusibo bonke abantu abakhalayo insindiso makuthandazwa abakhaliswa ukuthi bakhaliswa umoya. Abanye bakhaliswa inhlupheko. 28 years of ministry, I can tell you stories. Abanye bakhaliswa inhlupheko, not umoya. Ukhaliswa izinto ezabhekene nazo. Sibo bonke abantu abawayo baba nje umoya bawusa inhlupheko. That's a critical part. It's not true. Because umuntu engakomazi angithini kulo umuntu abe successful. And when you're dealing with the son, you must know to deal about two. Deal about Tabile, deal about Tabapuba. Go back to Tabile, who deal about children. You know who you're dealing with. Dealing with the pride, dealing with the arrogant. Two is one motor rich. Motor rich with the pride, the arrogance. But more dealer no muntu onganamali totally. Ongazanga deliver in terms of financial, udila umuntu fake. Yeah, tell me the fake. Tell me the fake. Umuntu onganamali fake. Umuntu onganamali fake. Kusuye lo umbonayo. Ngomona feel athi baba. Ngiyeke. Mbuke ukuthi uzobana wini tender uzofiyela la. Bonke abantu aba-rich tena umuntu arrogance. Abantu bane pride bafuna ukuthi baphume bafuna amagospel imali yabo. And abantu aba-rich uzodela abantu bastingy in the name of budget. Stingy in the name of budget. This thing is not budgeted for. So, but at least you tell them you ask what you're dealing with on 3. But if you tell them mundo soft, but if you tell them mundo on an amani total, you tell them you fake. And the problem you're going and some social scandals until woman's also 15 years no mundo on a man, 15 years mundo you fake. How come a mass? Until 15 years, mass is 16, I color 17, and Carboni color. Ngathi ndoda kelumi. Ngathi ilala ngesikhathi vuka ngesikhathi. Leya mangathi lala yena lamathi vuka iyavuka leyami kuyeka. Usabuya ngesikhathi akanamali. Ubuyiswa ukuthi akanamali shayiki. Yikabuya ngesikhathi. Ubuyiswa ukuthi akanamali. Isilenga sama Catholic. Hey. Isilenda ngoba kanamali. Isilenda kanamali. Jemakana uyini wena makhelwane. That's a problem. Yes. Money does not change somebody. Money reveals the true character of a person. So lokubani wathola imali wavele wachinja. Azange achinje. Imali accelerated to the true character of that person. Achinje ukuthi. But imali isheshe ikuse uyovela ukuthi now. Oh, now.
So umuntu onganamali can hide for a long time. Afihle umsila wakhe awufakela ngaphansi for a long time. And usawuthi umuntu lo yongizitholele bazalwane angigananga ngathi kumele igondwane. Akusumeni lo ngathi kumele igondwane. Mangithi yale mangithi ngizele izitsha uyangihlinela. Angishade ngathi kumele igondwane. But also the teaching is alerting the church, because one of the things is the same thing. We stay with people that are fake for a long time. And the time they revealing themselves, we late. Because we thought we were raising sons, we thought we were raising daughters, but we were lying to ourselves. Because we were raising fake people. We were raising fake people. When did you say you whenever say no muntu ukala phumelela? Because umuntu makala phumelela intenza he or she draws all together kulabantu ade bakhona eduze kwakhe for a long time. Pull out. Ndaba ukusiza laba abazalwane if ever ukhulisa abantwana baseswakho, ukhulisa abantwana ba-aunt, ukhulisa abantwana babani between that, ngicela ukusiza manje ngabalimali. Ngicela uma ubasiza ungabasizi in a manner ukuthi ngelinye ilanga they will rescue me. Ngicela ungakwenzi uzolimala. Khona umshayeli izandla ngezwe uzolimala. Bareza abantwana basisi bakho, bareza abantwana ba-aunt wakho, bareza abantwana basisi wakho babani ubaleze ukuthi Nkosi angisenzeli bona, ngiyenzela wena. Izibongo zami zodwa kuwe. Once washo njalo, uma bayabuya uzophila, mabangabuyi uzophila. But wabareza with hope and believe ukuthi mzwana babadala bazobuya bazokurescue. You are heading for a disaster. Uzothakatha, uzoloya, yehantua bedafota, uzogibela umthanye daylight. Ubuzomkhulisa umenzele konke, uthathe yonke into onayo uyifake. Ngemaqeda khona. Ngeke athi baba. Yosangeka. So konke okwenzayo kwenza ukuthi ngenzele inkosi. Makabuyile ku right makabuye ngakho right. Because when you dealing nomuntu onganamali, you are dealing with a fake person. Ngalelo qiniso kuyahlaba ngithi. Iacha le ibazona. Sikhe njalo. The same thing, spouses, husband and wife, the same thing. Because now as a woman, uhlena le ndoda le. You understand? Uhlena le ndoda uhlena nayo iyasebenza, yenza lokho ekwenzayo. You understand? Now the thing iti, what will happen if when as a woman in the house you can get a tender, you're 20 million, you're 30 million, you're 50 million. Will you remain humble to this person? Will you still submit under the leadership of this person? Or will you be the chief in charge, the commander? Or maybe the Muslim peanuts are going. And listen, Masatiwa, Utiwa, I don't say that. I had 20,000 over. Get that count. Get that count, yeah. Get that count, yeah. I'm going to charge 20,000. Because money is revealed the true character of a person. Swaboni is this. Mangalo kumde utakota.
What happened? What told madam? Mala imshitanga. Mali accelerated to the true character of the person. Remain the same. The other one to pass it in class. Chemaka will pass it in class. Okay. So okay, the gospel, one of the is to eradicate poverty. Why? Because sometimes abantu poverty abaguli, but because remember, poverty it came through a sin, and it results as a curse. Yes. Amen. Remember, ukugula bekungekho ukugula total babeli ukugula kungene through the sin, of which sin brought in poverty, because poverty is part of the curse. Ubukhaka uyiphathi ye-curse, because the Bible says uma beqeda ukona Satan uthi uNkulunkulu kusukela manje Adam umhlaba uyokuvezela amakhakhasi. Kusukela manje umhlaba sozoproduce into eziright, sozokuzalela amakhakhasi. Understand? Uthi that from now you will toil, you will work hard, and you will sweat. So curse is saw no season a curse. So sometimes in the church or pattern, sometimes you don't need to pray for sick people unless you're doing what you call a hypnosis to hypnotize them. Hypnosis. They hypnotize you. They deliver you many times. Every Friday, then cause a deliverance. Every Friday, then cause a breaking of the chain. Every Friday, then cause you puma wherever. You know, because when they're delaying you. Because when I deliver you once, not twice. If I deliver you, if this Friday when I deliverance, I deliver you once, not twice. Mama ngama demon akumayo, abakhuluma eqeda kuphuma ama demon sidile ngawe nomoyethu. Angwazi ukuthi vele sakuwe uzokudeliver futhi. Ngema njalo ngidlala ngawe. Ngisisa ngoba sikuthwasisayo ungakwazi ukubhula mphinde ngithi kuwe futhi ukuthwasise futhi. I deliver you once. Namadimoni kumdekewule once aphuma hamba. The next time we have a demon sign get there, I can also tap it. Was can long lose an amatimony if you look any longer. I'm busy for my demon. Banga, what I tell, not Puma Pumi, Laoso, and also we are not much. What I tell much. What we said, what I take. So if you are a pastor, you want to grow your church, sometimes you teach about the teaching in Kumangao. When I teach about this teaching, you must get out of poverty. Automatically, you must puma poverty. Omunye upila wo puma poverty. And the thing is that omunye muthu uphume ekhuphelweni. Ngeke phinda kule. Ngoba bekangagulisa ukuthi uyagula, bekaguliswa inhlupheko. Yazi ubuhlungu kanjani ukuhlupheka. Yazi ubuhlungu kanjani ufuna into ungayitholi. Ufuna into ungayitholi. Ufuna ukuthenga something ongayikhona ukuyithenga. It's so hard bazalwane ungakhona ukuafforda. Yazi ubuhlungu kanjani uthi uvula ifridge uthola ifridge inesigubhu samanzi. Barka suthi isigubhu samanzi. Yazi ubuhlungu kanjani uhlale no destinji. No, the stingy man.
Ndoda engathetheki. Yasebenza nendoda yakuthengela ukudla iqedile. Well, that's one of the things I say correct. Uma ungithengela igrocery akaqedi. Nokuthi athi umuntu ke musukudla kugcwele endlini. No. Ngizalunyafa lokudla kuphela ngize ngibe sidudla la endlini. Bese uthi wena waba rondo abanje. Ngizalithi rondo ngoba ngisukudla la endlini. Awakaqedi mawuthenga igrocery. Kusafanele ubese uyangibheja. Ngithi gadla ngepocket money. Impilo yami lapho ukuthi ngiyaqala manje ngiyazi manje nayo impilo manje. Amadoda nebathenga ukudla athi nyama. Athi mathambo. Sibini. Athi ngawutwana. And in the house, what am I going to get? Oh, I'm good man. What am I going to get? That's not to my poor girls who put them on my back. Oh, what am I means to take a shot? Do you know what umfazi angakulahla kuba stage? Umfazi nje athi hayi angisafuni. Uthi wena ngeke kwenzeka. Kwenzela konke angisafuni. Abatasabe ukuthi ustage ngoba usakuthi bazothini uzothwela wo vele uyale gold digger. But yamlimaza umfazi into ukuthi unendoda iyasebenza mara impilo yakhe yena ayicaci ukuthi indoda yakhe isebenza. Amen. But are very sensitive when it comes to money. Nicole was on. Shalom Kurgazanta Kapula. Yeah, Isaiah chapter 53. Isaiah 53. Where on goes to this one, right? 153, 63. 1. Yeah, Masinya. So eventually, when you're preaching, sometimes you do these teachings by saying these teachings. Abanye abantu bayaphila njengoba benza. 63, 61, 40. Isaiah 61, 40. But basana niyazi ukuthi niyazi ukuthi indoda mayingana mali injani. Uyazi into distress kanjani mayingana mali. Uyazi ukuthi indoda distress kanjani mayingana mali. You know why? Because uNkulunkulu indoda akayinikezanga umfazi kuqala. No, you are not the first priority. uNkulunkulu usanikeze indoda imali umfazi kuqala. Umfazi kube into yesibili. uNkulunkulu into yokuqala wayinikeza inkampani indoda. Uhlapile. Wayinikeza ingadi what till the ground first. Till the land. So uNkulunkulu indoda wayinika umsebenzi kuqala before inika umfazi. Because uNkulunkulu akayinikeza umsebenzi kuqala indoda wayenza ukuthi ke okay sebenza you can provide. So once indoda lahlela umsebenzi ya stressa. And indoda yalahlela umsebenzi ya withdraw. Iba reserved. I feel no commenter because indoda itshela ukuthi ke go commenter kwayo nokhuluma kwayo kuphase etheni lethana endlini. So indoda mangalethi next mawuthi wena no mama ku right wena konke because ufila sengathi akanamandla. Ufila ukuthi akanamandla. That's why mawuhlala indoda engasebenzi ukwazi usebenza you must be very wise because sometimes ungaqeda so take over position yakhe. Because
Oh, nothing can. Yes, Mama, thank you. Indoda mangasebenzi yayisurrender iposition yakhe. Yes. Yayisurrender iposition yayo kuba indoda yayisurrender. Idinga i-reassurance from you ukuthi no baba. Wena usesayindoda la ekhaya noma ungalethi next. Idinga i-reassurance yakho. You are still a man. Will never take your position. You see, that's why you must be wise when you carry doing a service. It's very wise. Because into qala eyanikezwa yona emhlabeni azange nikezwe umfazi yanikezwa qala umsebenzi kwasemva komsebenzi yanikezwa yini yanikezwa unkosikazi. And we did it very, purposefully. We are sevenza, then one of us. That's why my father must get one of us. Must get one of your brands and your brands one of us. Because after Umranzile, then we'll have a tune. Sometimes uNkulunkulu wenza into ebuhlungu. uNkulunkulu enza ukuthi umfazi aphumelele indoda isalele emuva. You know when God does that, He's testing you as a wife. uNkulunkulu ubonga ukuthi wena uzokwenzani uma wena uphumelela lo ungaphumeleli. That's why kuneSakha 31. Umfazi okhutheleyo oneni lakhe edlula amaruphi. Mara Mose lo mfazi oSakha 31 uye othenga uboya befilikisi, uye othenga imikhumbi, uye othenga iland, uye nabasebenzi. Mara yizi iBhayibheli lithi lithi kodwa indoda yakhe iyaziwa noma ihlele emasangweni. Iyahlonishwa ngenxa yalo mfazi. Ngoba as much, no, talk to me. As much as she's so successfully, akakhohlwa ukuthi yena la ekhaya ungubani, loya ungubani. Lithi iBhayibheli indoda yakhe iyaziwa mayihlezi emasangweni. Because as much as she's so successfully, but she gives honor to the man. Until the credit goes to the man, but umuntu osebenza kumfazi. Come on, share something. So the lahlelo umsebenzi nje. God is testing you. Want to see you ukuthi uzobehave kanjani. Yeah. Ubayize. Kanti uNkulunkulu usazokwenza restoration. Usazoyibuyisela le ndoda ku position. Shaka makwakwa. Okay. Njewe. Banginikele nisaka. Alright. Osasho kubuyapi. Sotha ngibuza. Busy. No, sesibe. That is why upartner yakho umuntu uyenzele kahle. Ngoba wazi ukuthi kusasa ivili lojikela kuba inkosi yangathi ngithini namhlanje. Uyenzele kahle ipartner yakho ukuze nale day naye alright noma ngakwenzeli kahle ukuthi inkosi ngamenzela kahle. And when you do that, the reward is not with that partner, it's with God. Because it's a reward. Kole madoda akunaka nemali aqhoshela abafazi babo. Kodwa indoda iyaqhosha ngoba isebenza kahle nemali. Hey, ungakwenzi lokho ngoba lento ivili iyajika. Namhlanje uwe kusasa uye. Oh, lento ngikhuluma ngiyayazi mina. You say, don't even
think about it ukuthi nje yewena sonemali umfazi akasebenza ekhaya uzothi yona she's a housewife. You must take whatever I give you. Ingozi leyo, because uNkulunkulu ivili liyachinja. Yangasenje ngokusebenza wena so awazi ukuthi kungenzakalani kuwe kusasa kusebenza yena lo mfazi. Mabe iruling yala ekhaya it's a ruling yemali. Umfundisi umfazi ukuthi ngoba wena nemali worulayo shuthi amagama the day kube nguye ugibela esihlalweni shuthi ayorula ngemali. Don't even train umfazi wakho kanjani. Lesikhathi angasebenzi umfazi wena usebenza umenzela kahle. Awenzele yena wenzela uNkulunkulu. Umfazi makahlele ekhaya ekade abantwana. Nguphi la ufunani lapho? Umfazi makahlele ekhaya ekade abantwana, esanda abantwana, ekade abantwana, epheke, edlile, ewashi, ayile. Ngamdeleke. Ngathi late, akusilimate. She's humbling herself. Mina ngithi umfazi onjalo kufanele ahole. Kufanele abe nesalary yakhe enyanga. Masowenza konke ithi gadla. Uthi mama siyabonga. It's not your duty. You are helping us. Mutahol. Why figure hole? Imanager ibaluleke kwendlula CEO. Ngoba imanager yenza the groundwork. CEO ina vision ne-mission kuphela. In fact, imanager yenza izinto zenze. Ukungakholwa unganedeni uNkulunkulu ethatha umfazi kule khaya uzobona ngalelo langa ukuthi usemanyaleni. Isikhathi umfazi angaseka sekathathile. Ngesikhathi ukuthi ubuye ngespeed uzopheka manje. Ubuye ngespeed uzokhatha abantwana. Uzobona igebhe lomfazi kuphela. Uzombona lo mfazi the day eyo street esuswe duze kakuthi hayi kanti lo muntu kungathi isikolo brap kanti lo muntu baluleke kangaka na. Lesikhathi abantwana sebakhalela wena. Lesikhathi abantwana sebabebenza wena. Bathi baba sidani. Bathi baba ngiyanga esikolweni. Bathi baba ngiyagula. Bathi lo muntu bekenza umsebenzi ongaka na. Fanele bahole ngokuya komthetho. Baholela ukuthi bahlele ekhaya bangaphuma bayofola banganquma ukuhlala ekhaya. Abasiza igorobu lapho abasiyilima banqumile enhlizweni yabo to cover you, to back up you. Alawena imali engenayo ngenalo nomfazi. That is why nathi masesebenza sokumunqela naze ngifuna la nase masamadoda nasebenza masamadoda nasebenza sonke phela inyanga siyahlanganyela sihlanganise wonke uza na something athi mama baba kanje lo mfazi athi wona ayithola 15,000 akazi ifike kanjani uthiwe ngaphandle kwakho lekhaya ngabele izindlu. So what the man umfazi makahlele ekhaya kurobha ehlina epheka beka uzo whether that is an obligation. Lokuthi kana way out angela uline akekho umuntu onqabele line wonke umuntu uJehova ngamvulela amathuba 100% without asking you. Ngoba nani nabantwana mama kusala abantwana yabagadi yabasula bafike yabagas baye crash mababuya bathola ugogo lekhaya bathola yasebenza. When's the next ndodana mama kuphathela umntana wakho when's the next mama buya thi
mama aswele kodwa akugadele umntwana basa ungamenzela umuntu okugadele umntwana lemazi umntwana complicated kanjani. How much can you pay for a person okugadele umntwana umkhulisa mna asabe mntana lemazi umntwana complicated kanjani. Uyazi uspend i-hourly wena umntwana uhlala into akusazi ngenzeni akutona kodwa uthola umuntu onesineke nalabantwana abaningi. How much can you pay that person? Oh my God, okay, right. So poverty kuyagulisana. Ukuswela kuyagulisana. Ungabi nemali kuyagulisana. Went to Sekunda next to this place, Kuro. La base Kuro. Okay, more the angel. Mangfira bang doing in Yabusa. And told me says uthengisa imbhede. It says in Tesla they have thengisa imbhede. Uthi ba lo mbhede 5,000 lo 10 lo 50 lo 20. Ngiba what? Umbhede 15 20 uthi yengwa. Ngithi why? Uthi baba abantu abaningi abagulayo bagula. Baguliswa umbhede abanala. Uthi baba umbhedo lala kuwo fanele uhlome funa ube according to spinal cord sakho. Uthi le mibhede nithenga lapha eMandiyeni baba manilele ilwa nale spine. That is why uvuka ukhathele. Uthi le mbhede sithengisa thina uma ugibela kuwo uqala uye phansi ubese uyakuweya bese uyenza ukuthi wear how many kg bese uba ku level ye weight yakho bese mawulele lo mbhede ubhizi ngesipine sakho uyasimasaja uyasilula mawuvuke kuseni uphilile. Uthi baba ngicela ukutshela into le uma investanga embhedeni baba ebudaleni bakho uyophathwa yibheki. With wise people, they invest because that's the only place yako yokuphumula. Uthi baba ma invest embhedeni ngiyakutshela ebudaleni bakho uzoba ne-back pain uzoba ne-spine pain. Uthi ngoba awuzange unake i-spinal cord sakho ekukhuleni kwakho sesiyakutshela manje ukuthi ngikhandlekile. Ngembhede lo ufake lezi zinto le mawuthi uyalala awufiyele mawuthi gibela lesikhathi umbhede uthi angithi awuna lento ekuthiwa i-suspension yokuthi uma ugibela funa umbhede uthi bese uyabuya mawuthi mawugibela lesikhathi uthi ngqi nami ngigibela phezu kwakho uthi ngqi. Hey, ngiyakutshela wena unalento ekuthiwa i-double trouble. Umbhede uyi-problem nami ngiyi-problem phezu kwakho la siyi-two. Bekhathele bakho unenkinga yespine. Hayi asimadimoni ispine sakho asinyezwa ngamadimoni. Ispine sakho sinyezwa ukuthi wena onganamandla okafoda umbhede onganakekela umzimba wakho. So umuntu ojala kadinga ukukhulekelwa. Ikhona abazabana ngishaya inkulu izandla ayikho into egulisa umuntu sokuthi athi egula aye endaweni ayoqoshelwa khona. Ayikho into egulisana njengalo ukuthi uyagula uye eklinikhi uthola abantu abakuqoshelayo bathi ufunani uthi ngiyagula. Wow, uyagula
hlala nababanzi manje wayezela hlala nababanzi uthi uhlela abantu uhlelela woza mos woza la kopha sikamana phathekile the treatment makes you worse the pain goes and on beli minimum ikhuphukile manje le pain ngoba uthe uhleli kwathi uthe uyeza uze count ukuthi hlala phakathi usalala wahlala uhlelela usuzo ubhalisile sokuqeda ukubhalisa ubize kamole wasana lapha abantu phethele nje wonke uyathenge ukhalo noma ngibuya akunaphasage ukuhamba noma ngithumthatha fana ngidle kuye yonke le nalo mkhamo wakho wonke ubheka umkhamo wakho izandla mangithi ngiyawuthatha ngiyamnikeza sasathe umkhamo ucane kanje there's no law Fiki la that anxiety in your room Kupunga mapendo mkosi awukuli wesi awunamali awukhona ukafoda kodwa kumnandi ukufika endaweni bathi se kuphilisa ukuthi uyagula kule muntu othi kuwese Oh Jesus Christ uyagula kuthiwa se kuthiwa mfutho weseni masinyana kuthiwa ufakela amaphali masinyana utulala kuze umuntu athi say are you okay say are you okay usho kuthiwa se umuntu uyagula kuthiwa se unikeza honor noma sowugula noma seyikufeni unikeza honor to se kube sokuthiwa is this tip not hurting is it can I check it for you uphilisa ile care othola philisa care ibuye apleke ayibuye emsanganeni ibuye emalini Jeba kana nguli mina ngulisa ile cue banginikeza yona Yesu nelemp elakuwe ebeleni kuthiwa wokuya ngoAugust uyofika ngoAugust inelemp wokuya uyofika ninalento esinga la ebeleni la uthi uyabuya kuthiwa idate yakhe postponiwe ewude kugcwele awufi ngoba fana ufe ubulawa Jama kana kufuna kube nemali That's why Bible impendulo imali impendulo money is not evil money is a blessing money is godly money is a blessing Letho ukithola imali impande yesona manga lawo alikho ifesithi imali impande yesona likho iBhayibheli ukuthanda imali impande yakho konke okubi imali ithi iBhayibheli impendulo yakho konke ikhona wazala uzezojani khona impilo khona ngathi yes Funa 16 asenze sabo Umoya wenkosi uJehova uphezu kwami Ema Qhubeka sesifundi Ngokuba uJehova ungigcobile ukuba ngishumayele izindaba ezinhle kwabathotshisiweyo Yes Ungithumele ukubopha abanhliziyo ezabukileyo nokumemezela ukukhululwa kwabathunjwa Yeah nokuvulelwa kwezibosha intilongo
ngimemezele umnyaka womusa kaJehova. Isingisi. English. The Spirit of the Sovereign Lord Is upon me. is on me, Yeah. because the Lord has anointed me Yes. to preach the good news to the poor. Is on. Oh, soft in cover. Party. Shout. What? The Spirit of the Lord is what? It's upon me. Yes. Because the Lord has anointed me Yes. to preach the good news to the poor. Baba. So do you understand? The poor, they don't need the government. Yo, They need the the good news. Amen. Jesus. So the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the gospel to the Poor The solution to the poor is the the gospel. Bible. The solution is the government. The solution is the gospel. Two things that works to the poor is the anointing and the gospel. That is why your mother awuzange esontweni uze workshop, uzorescue, uzorehabilitatwa, ukhishwe enhluphekweni, uyiswe. It's part of it. So he has anointed me. Anointing is not from someone. Anointing is to rescue the people, poor people. Hey, food. English. The Spirit of the Lord is with me, Yeah. because the Lord has anointed me Yes. to deliver good news Yeah. to the humble people. To the humble people, yes. Yes. But to the humble people, but to the poor. No. But also they write it they write to the humble people. Because why? Because in Tupego, it went to be humble. Yes. You understand? Yeah. When I'm about to say humble, Ben's way in Tupego, baby, humble. So they like that. They like that. But second in charge, after Cecily, the poor, but the humble. So I told you, no, but I'm humble. Ben's way, Baba, humble in my Tupego. I told you. Kuti lo muntu akase humble lo has been humbled by the poverty, because kunezinto kunempompi zakhe ezivalekile ezingakavuleki, but udangerous umuntu onjalo ngoba mzona impompi zakhe ezivuleka kungenzeka ashintshe abe nenye character. He has sent me to bind up the brokenhearted. The broken-hearted, the broken-hearted is under the humble. And the broken-hearted, because siyastadisha iBhayibheli ngithi mathiwa the broken-hearted kusho abantu abaphuka inhliziyo, but kusho abantu aba-affecteke kwi-soul, because inhlupheko mayishaya iyothinta i-soul. The way it's not God, iyathinta angithi une-3 izinto, une-soul, une-spirit, une-body, ihamba iyothinta i-soul. Ithinta the connector between the spirit and the flesh. So that's what these are the broken-hearted. Abantu abalimele enhliziyweni. So the Spirit of the Lord has anointed me to preach the gospel to them. Yeah, to them. To proclaim To freedom proclaim freedom, yeah, for the captives, for the captives, yeah. and release To from proclaim darkness. to proclaim freedom to the captives and the release of the what? Darkness From the for the darkness. prisoners. Oh, for the prisoners. Shall we go kakhulu? Wothi ngiyaphuma kulento Wothi ngiyaphuma kulento ngiphuma and angiphumi ngedwa, ngiphuma nabantwana bami. Because enhluphekweni uma uphuma ungaphumi wedwa, thutha nabantwana bakho, thutha nomndeni wakho, thutha nabo bonke. Njengoba ngiyathutha la. Uzanda ngicela abantwana, uzanda nje guys phambili. Uzanda 24. Uzanda kabuli. Waza mankosi. Asinye.
bambuza Moses yobaniphuma so eGibhithe nama nabo ba Moses uthi Moses hayi hafano asabi sodwa saba nabantwana bethu saba nabadala bethu saba nenkomo zethu saba nemfuyo asishiye lutho ungabashiya abanye enhluphekweni ngoba wabashiya bazomthwalo kuwe bazohlupha wena siphuma nabantwana bethu bantwana bethu as early as age fanele bafundiswe ngama-finances fanele bantwana bethu baye ma-financial advisors bayo-adviswa ngemali ukuthi imali isebenza kanjani as early as possible. Abantu bethu basesebancane kufanele babe nama-bank account, banama-savings, banama-investment account. Siyenzani masenze kanjalo? Sihamba nabantwana bethu, sihamba nabadala bethu. Faro siyaphuma enhluphekweni, asabi sodwa, sihamba nabo bonke wethu, sihamba nabo bonke wethu. Jamakani ngiyathuta kule Discord. Ngiyathuta kule nto kuhlupheka. Moya wenkosi uphezu kwami ungigcobile. Uba ngishumayela indaba ezinhle ngoba thontshisi wena. Wena mkhulu nekusukhulisa lo mkuku wakini orusile. Unakhanda ebuhlungweni umangazo ayilo mkuku oruse kasohlala kuwo uzibuza into yodwa kanti umuntu uyahlala entweni eruse so Mole lubona yonke into ngaphandle hayibo bantu bakhuluma yonke into abayikhulumayo kodwa usendlini. So that's why ngithi mina nina amantombazane nina angikwazi ukudlala wena. Awukwazi ukudlala wena. Awukwazi ukunatha wena. Unatha kanjani? Unatha kanjani semkhukwini? Ngikhuluma nani? Unatha kanjani semkhukwini? Uphatha kanjani i6 yamahansa usemkhukwini? Uthatha kanjani i6 yamahansa? Ngathi bona lo mphethe manele nonke wena phakathi so. Nonke nana nonke nongena nonke igudlu nonke nale uzomuyethe uyangicinezela ukuthi uzowenza kanjani lo mphethe. Bona uphethe 6. Hayi ukuthi ngikhalela utshwala. Ngikhalela. Kodwa nginesimo esalayo ukuthi ngimnathe. Ngoba honest. Abantu ba-advertise lapha le brutal banibani ngizwe ukuthi ye. Mara ngizibuza into ukuthi ngiyigibela nini iFerrari. Ngiyeka nini upstairs. Ngimthela nomngami imoto enje. Bantu abaphasi bethi ngifuna bathengele imoto bonke bapholo bonke. Ngibathengela ngani? Mangiphethe 6. Hayi ukuthi angiphuzi ngoba ngikhalele, angiphuzi ngoba ne-mission that is not accomplished. Impi abayikapheli. Ngiyababona bayaphuza ngiyabakhalela, mara nginempi efana ngiyinqobe. Uzibakala ukuphuzelana kunje ekhaya, uphuzelana kunje ekhaya. Uzalelana ekhaya kunje. Ungazala kanjani ekhaya nilale ekishini? Uzala kanjani? Waphushi at least uzwakhe nje ithuba umnyana kunekamera lakho bese uyazala uyazomntana kuzola ekamereni lakho. Uzala kanjani umntwana kuzothiwa skisa akuyo sikolesela skisa nekhisendi ungaletha kanjani umntwana esimeni esiso mntwana yaphipheleka. Prepare. Bese uthi indoda shaya sengirathi le shaya. Uzothenga ikota wathenga yonke into le. Abantu bafika mntana kufikele ikota. Akabi ikota la. Akabi kuza kote. Hayi khona.
waletha kule simo lesi nawe uletha umntwana kule simo lesi inhliziyo uthi nawe woza uzoza kunengayizwa usho lo mntana ukuthi woza nawe uzohlupheka nangahlupheka nawe uzwente engayizwa kodwa uma uhlakaniphile uzomphiphela umntanakho mina nawe didn't meet us all right mntanakho bangafika une-brain bangafika umntanakho unekona hayi khona bangafika umntanakho ikomelo lakho lipendwe pinki bangafika umntanakho kunama-toys kunama-laptogin kunamanene kunama-purity kunalama-pampas lawa abahagisi lawa khonzuma umntwana hayi lela manje eshisa umntwana la eshisa umntwana ayekuba umntwana kodwa uthi ufake iphampasi kana sowubovu la muntu kumkhumule manje umntwana yezala tayi nali hayi nalolesho tayi hayibo njengoba lesiphuma nabadala bethu hayi basame Exodus shout Exodus siyaphuma siyaphuma kule nhlupheko hayi siyaphuma kule inkinga hayi siyaphuma kule simo lesi siyaphuma kulokhala lo siyaphuma kulokugula lo siyaphuma kule zinto lesi siyaphumeka ngenyawo sama nabadala bethu sama nabantwana bethu sama ney'nkomo zethu shout siyaphuma la shout siyaphuma la siyisikhathi senzelekile sokuphumelela shout siyaphuma la sami sonke sama nabantwana bethu sama nabafazi bethu sama nabadala bethu sinqobeke esigulisayo Tati, moya wenkosi umenza umgcobile. Ugcobe ngishibele ivangeli kwabathotshisiwe. Ngimemezela umnyaka wenkosi. Ngimemezela ukukhululwa kwabathushi. Kunesathundo safaka ngaphansi kwenhlupheko. Kade sikhona samedi. Kade shine 3 baqi bani senze 1 year bese yamidi tana kuba bafika umatika muthi dumbbell kamele sikise ukuthi dumbbell nalo mfazi lo mama somrescueile kule sima kuso mama kosomdakulile at least sesibuso wakhela umama kumuzi awufakela amakhabela awufakela ama-wardrobe makaphuma hamba yakakhe umama uzathi hamba kahle ntombazana maye wamkhatha kahle manje uyabuza wena kwamenze next mama daba samasimba mara kwamenze next mama Friday unathini, Saturday unathini, mama kulambi, mama kakana gown, mama kakana pijama. Mama kagayazi gown, wazi gown yabo onoi, wakiri kontoki gown yabo onoi, wipe your mfazi wako blue, akakaza athengele gown, uzalela umthengele gown, a royal gown, mabisi noma royal gown, nama gown, ilama gown so. Leya gawuna ngithema ngithela uzanele umakhasi ngathi ngiyoyigcoka umzwane ngiyo actor kumvango ngoba mas actors gqoka amagawuni emini libalele it's a royal gown ngitsa amagawuni mali ngawungithela igawuni dala iphelile manje it was a 100% continual gown wena uma bakakayazi igawuni akayazi ipijama funa lale ngama-track suit mama komangala kodwa uyanatha mama kulala ngama-track suit ewona luphayi sekayifeyi for luphayi kodwa akana-choice udala ngama-track suit wona luphayi uyayizondela kodwa akayiyezondela kodwa udala ngama-track suit wona luphayi ngenxa yenhlupheko
kodwa wena uqholo uyanatha uphethe 6 sibe niye kuyathandaza shout ngiphumile kule nhlupheko hayi mina ngedwa nabantwana bami nomndeni wami nabo bonke bakithi ngiyaphuma manje shout ngiyaphuma manje shout ngibiza imali ngimpendule yabo bonke uthi woza mali kunezinto ezikudingayo la khaya biza itshela ukuthi woza mali kunezinto ezidingayo la ekhaya itshela ukuthi ufuna ukwenzani nemali itshela ukuthi ufuna ukwenzani itshela ukuba ngihlathela bethi itshele ngiyathandazo uyathandaza itshela ukuthi ufuna ukwenzani thandaza press ufuna ukujijikhala ufuna ukwakhela umama